I think this quotation will have a bearing on what we are going to do today. It is by Stephen R. Covey. It reads as follows I open quotes. Our ultimate freedom is the right and power to decide how anybody or anything outside ourselves will affect us. I close quotes. Balingani bami nani bafundi, allow me to explain this quotation after we've read this poem. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Zidlana Imilala ohlelwe ngu-AM Maphumulo. Sizovula ekhasini lekhulu namashumi amathathu nesithupha sithole inkondlo osihloko sayo sithi Amalungelo. Ibinza lokuqala sawalwela lamalungelo sawathola ekugcineni. Nginelungelo nawe unelakho, ngivikelwe umthetho nawe futhi. Ibinza lesibili liqalaphi ilungelo lomuntu? Ligcinaphi leli lungelo? Ngisabathe ngiyakhuluma ekhaya ngitshelwe ngamalungelo. Ibinza lesithathu ayaxabana yini nesikompilo lamalungelo? Amadoda asaphenduka izithombe, omame sekwaba umhlambi kazelusile, abantwana ezikoleni sekwaba luvanzi. Isithunzi sikathisha dwe. Ibinza lesine sibhekephi namalungelo? Ngakube siya phambili ngibona ubumnyama, ukukhala nokugedla kwamazinyo kwabajahe phambili. Ibinza lesihlanu ngibambelele kokwami, ngibambelele Kwengakhuliswa nganikwa khona zinyanya zakithi ezanginika ilungelo lenhlonipho nokwazisa isiko lokuhlonipha uyihlo nonyoko ngimi kulelo dwala. Kuyaphela lapha ukufundwa kwale nkondlo. Ake sihlaze sicubungule sihlaziye. Isihloko sale nkondlo sithi Amalungelo. Imbongi ikhetha igama elithi amalungelo ukuchaza okungokomuntu ngegunya alinikezwe yinkambiso kumbe umthetho. Ibinza lokuqala umugqa wokuqala sawalwela lamalungelo. Imbongi ikhetha igama elithi sawalwela eliqalisa ngesakhi esingu-sa esigqamisa ubuningi. Isakhi sesibili u-wa esigqamisa inkathi edlule. Kanti igama elithi lwela lichaza ukutholana phezulu ngezikhwepha, lichaza ukuhilizisana. Imbongi yakhetha igama elithi la eligqamisa isabizwana sokukhomba eduze. Imbongi yakhetha igama elithi malungelo ukuchaza okungokomuntu ngegunya alinikezwa yinkambiso kumbe umthetho. Leli gama liqalisa ngesakhi esingu-ma esigqamisa ubuningi. Kusho ukuthi maningi lamagunya anikezwe abantu. Kulo mugqa sibona uphawu lokuloba olubizwa ngokuthiwa abacaphuni noma osocashunwa. Ukugqamisa ukuthi imbongi iyangabaza. Ingabaza imiphumela yamalungelo, imithelela yamalungelo. Ngakho-ke osocashunwa laba bagqamisa ukuthi imbongi ibona amalungelo njengamalungelo mbumbulu. Umugqa wesibili. Sawathola ekugcineni. Imbongi ikhetha igama elithi sawathola. elinesakhi esingu-sa esigqamisa ubuningi, isakhi esingu-wa esigqamisa inkathi edlule, kanti ukuthola kugqamisa ukuthi afunyanwa. Imbongi yakhetha igama elithi ekugcineni elichaza ekupheleni. Kwase kuphele ini? Kwakuphele ukulwa nokubambana ngezihluthu phakathi kwalabo okwakuliwa nabo, mhlawumbe abagodle amalungelo lawo kade efuneka. Kusukela emgqeni wokuqala kuye emgqeni wesibili, sibona isu elibizwa ngokuthiwa imvumelwano-siqalo engu-sa-wa emagameni athi sawalwela, sawathola ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi amalungelo abawaphiwanga bawasebenzela. They were not handed down on a silver platter, they fought hard for them. Umugqa wesithathu, Nginelungelo, nawe unelakho. Imbongi ikhethe igama elithi nginelungelo eliqalisa ngesakhi esingu-ngi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Balingani bami nani bafundi, isakhi esingu-ngi sigqamisa igama elithi mina, okuchaza ukuthi imbongi ayikhulumi ngomunye umuntu, ikhuluma ngayo ngqo. Isakhi esingu-ne sakhiwe isakhi sokuhlanganisa esingu-na kanye negama elithi ilungelo. Kwalumbana onkamisa, unkamisa ongu-a nonkamisa ongu-i, kwavela unkamisa ongu-e. Igama elithi ilungelo lisebunyeni, lichaza okungokomuntu ngegunya alinikezwa yinkambiso kumbe umthetho. Imbongi ikhethe igama elithi nawe eliqalisa ngesakhi sokuhlanganisa esingu-na. Isiqu esingu-we siyisifinyezo segama eliyisabizwana soqobo elithi wena. Kwenzekeni lapha? Balingani bami nani bafundi, igama elithi nawe lichaza ukuthi kuhlanganiswe amagama amabili. Igama lokuqala lithi mina, yize lingabhaliwe lapha. Igama lesibili lithi wena. Lawa magama ahlanganiswa isakhi sokuhlanganisa esingu-na. Uma-ke sesiwabiza, asithi mina nawena. Sifinyeza uwena abe nguwe, bese-ke sithi mina nawe. Kuyenzeka-ke umuntu angalisebenzisi sanhlobo igama elithi mina njengoba imbongi yenzile. Mhlawumbe isizathu sokuthi imbongi ingalisebenzisi leli gama elithi mina yingoba liyathinteka vele uma imbongi isebenzisa isakhi esingu-ngi egameni elithi nginelungelo. Imbongi ikhethe igama elithi unelakho eliqalisa ngesakhi esingu-ne okuyisakhi sesandiso esigqamisa isimo. Ingxenye yaleli gama ithi lakho ukugqamisa ukuthi into ingekabani, lona ongumnini. Umugqa wesine, Ngivikelwa umthetho, nawe futhi. Imbongi ikhetha igama elithi ngivikelwa eliqalisa ngesakhi esingu-ngi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Igama elithi vikelwa lijotshelelwe ngongwaqa ongu-wa ukugqamisa umqondo wokwenzelwa. into ethile. Ubani owenzelwe okuthile? Yimbongi. Yenzelweni? Ivikelwe. Ukuvikela kanti kusho ukuthini? Kusho ukuthi uyaphepha entweni ebingakulimaza, uyahlengwa. Imbongi yakhetha igama elithi umthetho elichaza umgwaqo omisiwe oyinkambiso okufanele ulandelwe. Imbongi yakhetha igama elithi nawe elinesakhi esingu-na okuyisakhi sokuhlanganisa. Sihlanganisa amagama athi mina, wena. Sithole igama elithi mina nawena elizwakala ngathi liyifana kalo yingakho nje singalisebenzisi sithi mina nawe. Imbongi ayilisebenzisanga-ke igama elithi mina. Imbongi ikhetha igama elithi futhi elichaza ukuphinde kwenzeke. Yini ephinde yenziwa lana? Ukuvikelwa. Kuqale kwavikelwa imbongi, kwaphinde kwavikelwa wena. Yilokho okuphinde kwenzeka. Amasu asetshenziswe yimbongi lapha mabili. Elokuqala yimvumelwano siqalo engungi emagameni athi nginelungelo ngivikelwe. Ukugqamisa okulandelayo, okokuqala ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili ukugqamisa imiphumela emihle yokuba namalungelo. Balingani bam nani bafundi, niyabona yini ukuthi lokhu kuphikisana nokusetshenziswa kwabacaphuni emgqeni wokuqala? Ake siqhubekeni mhlambe sizobona ekugcineni ukuthi imbongi ibisolani. Isu lesibili elisetshenziswe yimbongi emgqeni wesithathu nowesine ileli, ukuxhumana okutshekile egameni elithi wena. Ukugqamisa okulandelayo, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, amalungelo awalikhethi ibala lomuntu, angawethu sonke. Awakhethi iphela emasini. Ibinza lesibili umugqa wesihlanu. Liqalaphi ilungelo lomuntu? Imbongi ikhetha igama elithi liqalaphi. Wazise liqalisa ngesakhi esingu-li esiyisiqalo segama elithi ilungelo. Uma uthanda ungathi ililungelo. Lesi siqalo siyafihlwa ngesinye isikhathi. Yingakho nje ngesiNgisi sithi this is a camouflaged prefix. Maningi amagama analesi siqalo, elinye lawo ilisoka, iliqhabanga, ilijazi njalo njalo. Igama elithi qalaphi linesijobelelo esingu-p esibuza umbuzo omayelana nendawo. Ingxenye yaleli gama ethi qala ichaza ukusungulwa. Sesiyabona, isungulwe kuphi nendawo le nto ekukhulunywa ngayo eyilungelo. Igama elithi ilungelo siyalazi sonke, lichaza okungokomuntu, okuyigunya alinikezwa yinkambiso thizeni. Igama elithi lomuntu linesakhi esingu-lo okuyisakhi songumnini esigqamisa ukuthi into ingekabani. Igama elithi umuntu lichaza isidalwa esengamele indalo. Umugqa wesithupha, Ligcinaphi leli lungelo? Imbongi ikhetha igama elithi ligcinaphi eliqalisa ngesakhi esingu-li esiyisiqalo segama elithi ilungelo bese sithi ililungelo. Igama elithi gcina lichaza ukuphela, ukuphetha ngento ethize. Isijobelelo esingu-P sibuza umbuzo othinta indawo. Imbongi ikhetha igama elithi leli eliyisabizwana sokukhomba eduze. Imbongi yakhetha igama elithi ilungelo okuyigunya eliyinkambiso elinikezwe umuntu. Kulo mugqa imbongi isebenzise uphawu lokuloba olubizwa ngokuthiwa umbuzombumbulu ukugqamisa ukuthi iyathandabuza, iyangabaza. Kungani ingabaza? Ingabaza imvelaphi yamalungelo ngoba ayiwazi lapho eqala khona nalapho egcina khona. Kusukela emgqeni wesihlanu kuye emgqeni wesithupha sibona isu eliyimvumelwano-siqalo emagameni alandelayo athi liqalaphi ligcinaphi. Le mvumelwano-siqalo ingu-li ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili imbongi ayilinambithisisi kahle ilungelo. Phela vele akusoka lingenasici. Umugqa wesikhombisa. Ngibasathe ngiyakhuluma ekhaya. Imbongi ikhethe igama elithi ngibasathe kwazise linesakhi esingu-ngi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Kanti igama elithi basathe ligqamisa ukwamukela ukuthi imizamo yakho yahlulekile. Imbongi yakhetha igama elithi ngiyakhuluma linesakhi esingu-ngi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Isakhi esingu-ya sigqamisa inkathi yamanje. Lesi sakhi esingu-ya siphinde sichaze into eqhubekayo ukuthi imbongi ayikadeli, iyakhuluma manje nakusasa isazokhuluma, nangomhlomunye isazokhuluma. Igama elithi khuluma lichaza ukuxoxa nokuphimisa amagama asho okuthile kwabawezwayo. Igama elithi ekhaya liqalisa ngonkamisa ongu-e ogqamisa indawo. Kanti igama elithi khaya lisho umuzi noma indawo lapho abomndeni behlala khona. Umugqa wesishiyagalombili, ngitshelwe ngamalungelo. Imbongi ikhethe igama elithi ngitshelwe elinesakhi esingu-ngi esichaza ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Igama elithi tshela lichaza ukwaziswa into ethile. Imbongi yaziswa ngamalungelo. Igama elithi ngitshelwe lijotshelelwe ngongwaqa ongu-we ukugqamisa impambosi yokwenziwa. Impambosi igqamisa ukuthi khona okwenziwe kumenziwa. Balingani bami nani bafundi, umenziwa does not mean that that particular person that receives or perceives a certain action is a victim. It means that he is an onlooker. Siyakhumbula ngisho thisha, impambosi yokwenziwa ngesiNgisi is a passive extension, meaning that the subject is the doer. He does, she does something, and the object, umenziwa, is the receiver or an onlooker. Sisho phela isibukeli. Igama elithi ngamalungelo liqalisa ngesakhi esingunga. Oh Lord, ngikhohlwe nya ukuthi lesi sakhi ngesiZulu sasibizwa ngokuthiwani. Kodwa ngiyamkhumbula uprofesa ngesiNgisi esibiza phecelezi ngokuthi this is an instrumental nga that denotes the concept of about. Bakithi, balingani bami, mina isiZulu ngasifunda ngesiNgisi. Ngakho-ke vele sometimes it becomes cumbersome for me to come down to the level of the learner. Ngiyocela nipholipholishe lapho ningapholisha khona. Isakhi esinguma sigqamisa ubuningi. Igama elithi lungelo lichaza igunya olunikeziwe elihambisana nemigomo ethile. Nawa amasu asetshenziswe yimbongi. Isu lokuqala imvumelwano siqalo. Ngungi etholakala emagameni athi ngibasathe, ngitshelwe, egqamisa okulandelayo. Okokuqala ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukungaboni ngaso linye nelunga elithile lomndeni. Isu lesibili ifanangwaqa elingu-ngi emagameni athi, ngibasathe, ngiyakhuluma, ngitshelwe, ngamalungelo. Bangani bami nani bafundi, igama elithi ngamalungelo liqalisa ngesakhi esingu-nga. Uma ngabe ihaywa le nkondlo uba khona umgqumo omnandi othile. Ngakho-ke for me this suffices. Lenzani leli fanangwaqa? Ligqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ligqamisa ukuthi nguyona yodwa imbongi ebona okonakalayo, iyona yodwa ekhuzayo, iyona yodwa ezama ukuqondisa lapho sengazathi khona ukuphaphalaza thizeni. Isu lesithathu enjambment kwazise alukho uphawu lokuloba ekugcineni komugqa wesikhombisa ugqamisa okulandelayo. Okokuqala ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili umqondo ongenhla wehlela ngezansi. Okwesithathu akekho olalelayo. Imbongi uma ngabe ithi ibeka umbono iyaphendulwa. Uyayikhumbula ngithi quotation yethu kaStephen R. Covey ekhuluma ngenkululeko. La iyahambisana nalokhu esiqeda ukukufunda. Imbongi ibonakala sengathi everybody outside himself has affected him dearly because of freedom, because of amalungelo. Imbongi ithi yona ayisalalelwa nanoma ngabe itheni. Balingani bami nani bafundi, niyathandwa, salani kahle.